Yebo, sanibonani onibingelelayo sasenguye uThula Sizwe wakaNkabinde. Nginibingelela ngikhona lapha eKQ Records of Salvation Studio. Emva kwesikhashana nje since senze our last episode, sikhona namhlanje nesivakashi sethu esibalekile kakhulu kuyizi 27 zika December 2025. Sivala nje unyaka. Siphethe nje izivakashi sethu namhlanje Fashion Vilakazi, njengoba besinitshelile nje einkundleni zokuxhumana ukuthi ke sizobe sinaye namhlanje ezositshela kabanzi ke phela ukuthi yena ungubani, uvelaphi, nohambo lwakhe kulomculo kanjalo bese esipha nje ne performance nyana yokuvala ukuze nizwe ukuthi kena uphetheni wenzani. Sikubingelele siphinde sikwamukele KQ Records of Salvation Studio. Mr Vilakazi, futhi kunjani? Kuyaphileka mfowethu. Siyaphila sizwanile. Ungazethula nje kubalaleli bethu nababukeli ukuthi kena ungubani wena, uvelaphi? Ayigama lami uNhlanhla Vilakazi, sibonge ngathi ngale ekhaya kodwa imculo engaziwa ngofashion nomfakazi. Ngiyakuba phansi le Portuguese esigodini seGunani, fashion ehlamba nabafazi namasoka. Abanye kabaziyo bathi sezazi nenhla naye inhlamba nabafazi namasoka. Hayi, wayibiza mfowethu. Kodwa ngokuzinza ngapha ku Focus ekhaya sesakhe khona ngapha Focus. Okay mfowethu. Uyazi ukuthi kena ngoba ulapha namhlanje ngiyacabanga ukuthi kena abantu balindele likhulu kuwena ngomsebenzi wakhe abawaziyo, ngoba ubhizi kakhulu la einkundleni zokuxhumana. Uyavela ukuthi kena artist eliperformayo, uyi-artist elikhiphayo futhi eli-consistent ngomsebenzi walo, uyakhipha nje impela. So mhlambe nje ungachazela nje kabanzi kanye nabalaleli ukuthi kena wena yini into ekufaka emculweni, kwenzakalani ukuthi uzungena emculweni? Futhi mdala, yazi uhambo lomculo lude kakhulu ngoba ngafuna ukuthi ngiqale emuva kunokuthi ngiqale la sengikhona njengamanje. Umculo lapho kahle lapha ekhaya kuyinto yakhona kahle. Into endala noma ngithi ngiyilandela kahle baxoxa abadala esengibaficile bayachaza ukuthi kahle nabo umkhokho nabokhokho bami babevele bedlala iginci besikole sicathamiya bagidu shameni masibidi futhi mawufika ngapho lento zomkandisi zomshado. Ingoma kahle vele into yakhona ekhaya kaVilakazi, hayi qhamukanga ngami noma ke bona ke bavela isikhathini esisemumva kungakhona ukufinyelela eJodo. Thina ke sesizaleke manje kule democracy sikhonile ukuthatha lento soyifaka eJodo ukwazi ukuthi ibonakale yini. Hayi izwakala kahle ukuthi kahle into ye-generation, into yasekhaya, into yasekhaya kakhulu nje nesekwazi ayichaza indala umkhulu nje uzalo mama wachaza nje umlando omude malana ngalento le esengiyo namhlanje. Igama la fashion le ngathatha kuyimkhulu futhi le. Hayi mfowethu, hayi indaba ezimnandi kakhulu lezo. Into esifisayo nje ukuthi kena amakhono wenu lawa alithola ithuba, akhona ukuvela ukuthi akhona ukuthi kena aniphilise ngoba sisiphila kulesikhathi samanje lapho izinto seyisebenza ngenye indlela, sekusebenza imali more than italent. Uyabona ukuthi kena abantu abasebenza ngokuyikhandla ngempela abanamakhono iningi labo liyavaleleka, linikezwe ithuba ngenxa yokuthi kena they have nothing to offer in the table as imali. So most of ifame esiyibonayo egcwele all over ithengwa ngemali. Yabo lento lena uma ngalo ukuthi kena kunama talent esiwaziyo angaphezulu kwalawo esiwabonayo lawa agcwele kuma TV, kuma radios, ukuthi na kanjani manje lawa angalitholi ithuba, ingoba kungukuthi kena bakhona ukuthi kena bayithenge lawo ma opportunities lawo. So sibhlungu kakhulu ngale ndlela kwenzakala ngakhona njengamanje ukuthi sekuyimani over talent. Kodwa ke sinifisela inhlanhla bafowethu ukuthi kena engazathi kena ningalithola ithuba
ehe ngavuleleka ngandlela thizeni. So ekhaya kuhamba kanjani amazinga aphansi ukufunda, ufunde kuphi? Kwahamba uze ufike emculweni. Futhi njengoba ngisho ukuthi ngokudabozidaba lapha eGunwane Patient Chamber namafazi namasoka, ukuthi-ke sekubukakala isikhathi ukuthi emakhaya izinto sekudeni yabantu, amathuba omsebenzi akude, isikolo ngoba manje uma sefike kwi-generation ya-94 sekuhamba ukuthi isikolo masibe phambili kunale ndlela yokuphila indlela endala. So wasemkhulu ethatha isinqumo sokuthi athathe umuzi azowubeka ngapha eForkrust. Kwakuthi lapho sesisondela khona duze-ke ney'kolo-ke sikwazi ukubona izinto ngoba manje amathuba phasi nabantwana sisekudeni kakhulu. Kwakuthi bafowethu ngibamba lapha ezameleni, ngoba yiyo vele ngayibamba ezameleni, ngaphuma ezameleni ngabamba eQhulwazi la ngiqede khona. Ngase ngiyaphuma-ke ngibheka ePerkop kule GS College yakhona. Ngafike ngashaya i-office administration khona. Ngase sengiyaphuma-ke njengendoda-ke ngahamba ngozama ngaphambili ukuthi kuya kuphi. Hayi kona hayi uphushile. Ngiyabona ukuthi indlela ochaza ngakhona ukuthi kena awuzange impela uze uyibalekele impela hayi wamelana nayo kwaze kwaba segcineni. Ngamelana kakhulu futhi ngokubuka isikhathi nezinga sesikuso manje ukuthi yandlela yana angeke isakwazi ukusebenza, sekufunakala indlela entsha esokwazi manje sikwazi ukusebenza ngayo. So mhlambe uma siza ngapha endabeni nje zomculo nesikolo, yipi advice ongayinikeza nje abasakhula nje emakhaya, abanama-talent ngabe basafunda, yipi advice ongabanikeza yona? Yabona ukuthi advice engabanikeza wona angazi mhlawumbe ngayibeka kanjani ukuthi ngifuna ukuthi la mayihlala mayifika kubi ifike ngale ndlela ukuthi angithinti kabi kahle. Umculo bhuti useyifuna imfundo. Useyifuna kakhulu imfundo bhuti kakhulu. Ngifuna uqamba ngoba sila njengamanje la kufuna imfundo. Uzokwazi ukucofa imishini lesebenzayo kufuna imfundo. Ngoba kasesitudio mabathi khathi ufuna wazi ukuthi kukhulunywa ngayo. Uma uzoza uhuwe nje ukuthathela ekudeni bezwe konke izinto ngoba manje nemculo futhi usuhamba na online. Kumele understand online ukuthi kwenzekani, ama royalties aqhamba kanjani, ama distributor kanjani. Ufuna ube yicike le registered. Ngoba ungakhipha album abawu10 bangaregisteranga, mina ngakwazi ukuyithatha lezo ngoma lezo ngihambe ngiyoregister kube ngathi zami kanengoma khona yisoka khona. So imfundo nomculo bhuti sekumfazi nendoda isikhathi samanje. Wayibeka impela mfowethu. Ngoba yabona ama-artist amaningi emakhaya bangafakaza abaningi asebekhulile abake baba expose kule ndima le kodwa bangaphumelela. Abaningi bakhona bangafakaza ukuthi ke kuza ngenxa yokuthi kena bafika baba nokuxhaphazeka ngenxa yokuthi kena ulwazi lwalolufishane. Okuthi kena ngiyakuphakamisela kakhulu ukuthi ukuveza ukuthi kena kubalekile ukuthi kena umuntu afunde ngoba yonke indawo kule South Africa esiphila kuwo nomhlaba wonke jikelele kusebenzwa ngemithetho. Yonke into inemithetho. Ukuveza nje nokuthi kena kunemithetho elawula ama copyrights ukuthi uvikela kanjani umculo wakho njalo udistributor kanjani, ama contracts, ama artist management, ama deals, yonke le process lena kumele wazi ukuthi kena umthetho around khona usebenza kanjani khona uzokwazi ukuthi kena ube safe. So ngiyabonga kakhulu ukuthi ukuveze lokho and yize kuyinto esihlezi si-emphasize thina la KQ's Records mesifundisa amaciko asafufuza ngokuthi kena kumele ukhule kanjani. Kodwa uma ngabe sebekuzwa kuwena ngicabanga ukuthi kuyogcizelela kakhulu lokho. Nami ngiyathemba ukuthi ayifuthi kuyozwakala. Hayi mfowethu, hayi ngibonga kakhulu nje nokuthi ke usivakashele la ekhaya. Bekuyisifiso nje ukuthi kena sike sizwe kuwena emva kwesikhathi eside silokhu siyakubona lapha einkundleni zokuxhumana. Siyakubona impela ukuthi hayi
ungumuntu onothando lalento and futhi uyayihambela, uyabonakala futhi ukuthi awusafi futhi no-investor kuyona ukuthi kena yenzeke. So awuke ukuthi ukunaba nje ngalapho ekubalekeni ekutheni u-invest kwi-talent lakho, because abantu abaningi bayathanda ukuthi kena benze umculo kodwa abafuni ukukhokhela ukuthi kena ba-record bathola ama-qualities and stuff. Ungaphawula uthini ekubalekeni kwa-investeni emculweni wakho? But yabo lapho ukuthi indaba enzima futhi enkulu futhi eyindida futhi iyephindi ishaba abaculi nabanye ngikhule mina ngibazi kodwa namhlanje abasekho, kwakuthi kukhona inkinga la ehamba ziziba khona. Mhlawumbe nje futhi ngibuyele emuva mhlawumbe ngokungabi kwami ukuchaza kahle, mhlawumbe ngichaze ngasho endleleni. So ngicanga mhlawumbe bengicela ithola kuna kubalaleli ukuthi ake mhlawumbe ngicela ukuqala deep ukuthi ngize nje ngifike la ingingqi. Hayi awuze nayo mfowethu. So cese kubalaleli nakuwe bhodi. Lapho njengoba ngichazile ukuthi lento yahlinta yasekhaya. Kodwa manje kimi umuntu ofika eqondisa kimi ngayibona ukuthi iyaphila. Malume umuntu wangenza ukuthi ngicina nje sengumculi wamaskandi kanje. Uyu umuntu ngathi noma ngibuye esikoleni i-radio dlala amakhasete abophe umuzi ingane zomake bomqashiye uphuza ekhemisi, yabona thothi ngikhitha cinga i-radio nami laphana, yabona kwakulento kimi kuba ngathi ukudlala kanti ikhona lento la ihamba ifuna ukuya khona. Lo ngithatha ngathi ngiyahlanya nje mangibuya noma athi ngekho yena ngiyafaka ikhasete ngiyachuma lapho ngiyakhitha ngathi ngiyahlanya na khona kanti bakhaya babona umntwana uthanda into kanti abazi lento ikhona la ifuna ukuhamba, iyaphila lento lena, iyafana nedlozi mayifika kimi ngoba ihamba izifika la. Futhi ngithatha umbuzo wakho nguphendula abalandeli. Bafo inkinga ke into omculo ngoba eyijodo kufunakala imali. So uma unganayo ikhampani noma unganayo imanager noma ngekho umuntu okusizayo bafo inkinga kakhulu. Inkinga kakhulu ngoba bo best quality beyijodo bahamba imali yakho izifika ko-40,000. Sikhuluma ngabo tax studio la masobala bonke abadlali beyinsimbi nesitudio nabantu abazokubhekhela. Asayibali indawo yokuthi uzothi mawufikile eGoli ukhashe ihotel noma i-guest house for mhlawumbe 2 weeks urecord lo msebenzi loyo. Kuze wehle mhlawumbe kuze itshule incane kunalapho engeke mhlawumbe ngikwazi ukuthi ngibale ngoba mhlawumbe asinayivumela kodwa bengibeka njenge-tax studio ngoba ku-studio esaziwayo ukuthi si-deliver best quality kumaskandi lokwakubuzwa. Lezi ngaphansi mhlawumbe kuyaba bo-30, 25, 20, 15, 10. So uma bhuti ungasebenzi leyo mali lakho leyo mali leyo eyingeke ngeke ungekho futhi nomuntu ofaka isandla eyingeke. Wayibeka mfowethu and ngicabanga ukuthi izophendula umbuzo omningi kakhulu ama-artist anawo, because ama-artist amaningi more especially lawa safufuza acabanga ukuthi i-talent elilodwa lanele. Ngicabanga ukuthi kena lo mbuzo lo ngalendlela uphendule ngakhona wacacisa kabanzi ngendlela i-investment yakhona i-expensive ngakhona. Ngeke futhi ngeke yabo nje ngaphandle kwesandla noma mhlawumbe wena unganawo amandla. Ithalente lakho futhi uzocula, ngiyacabanga ukuthi uzoqeda ukucula ingazange into yakhe yafika la kufanele ukuthi ifike khona. Ngoba yabona nje mhlawumbe le ngibiza mina le 10 asikayibali indaba yokushutha cover page music video prom i-distribution ama-influencers kumele akulekelele promote umsebenzi wakho. Kona kuyibangeli asikafiki nje qamlelimi lamadidagida la ngemuva amagida ngoma kumele ukuthi agqoke ukuze manifika phambi kwabantu i-representation yenu ibonakale ngendlela eyiyo. Ngeke ngiqhamuke ngifake isibuvu la kufaka isihlanga screen ngeke ufune siqhamuke isinto eyodwa ende kuwumholo uhamba ngaphambili. Wayibeka mfowethu indaba enkulu, yabona emakhaya yona into futhi exabanisa
abantwana nabazali yebo ngoba into ebuhlungu kakhulu leni pain kakhulu mfowethu lena uma ngikhuluma ngayo ngoba nami ngingumculi nami ngike ngaya spend imali yabazali studio yabona ibuhlungu kakhulu ukuthi kena sesiyibalile yonke le mali le ukuthi kena iyadingakala as investment ukuze usebenze to the professional level yomculo egcineni kwalapho igaranti yokuthi kena izobuyisa imali lo mculo ayikho ayikho nayo into ebuhlungu kakhulu eyibuhlungu kakhulu cha lefuthi sikhuluma nje ngoba sekumculi yabona asikhulumi mhlawumbe njengomuntu ongaphandle ubuhlungu bawo namapain awo siyawazi mhlawumbe langa sokusibaxoxela abantu ingcinamba nje njengoba ngofashion namhlanje la ngidlule khona kubanga lula noma ngingakafika ngifuna ukuthi ifike khona kodwa izinga sengikulo akusile lokuqala bakhona abangafakaza nabangasho ukuthi ibuya kude lento le chaphazela kubile khona mfowethu kule part futhi leyo kuxhaphazeka mfowethu ibuhlungu kakhulu mfowethu because ama-artist amaningi anemsebenzi elalelwayo ephushayo kodwa egcineni inzuzo abayitholi bona kukhona labo abathi bayabasiza kodwa kanti bayabaxhaphaza inzuzo yabo iphelela kubona and leyo nto leyo ibuhlungu kakhulu ingakho sikugqugquzela ukuthi ke uma kungukuthi ke unesifiso sokuthi ke ube ne full control yomsebenzi wakho ungaxhumana nathi KQ Records of Salvation Studio sizokwazi ukuthi ke nasinilekelele ukuthi ke nazi ukuthi ke umculo wakho ulawula kanjani uqhubeka kanjani uziqhubela wena noma ngathiwa uyalithola usizo ngaphandle kodwa ungabi ngaphandle ungazi nokuthi ke labantu abakusizayo benzani uunderstand yonke into futhi uphinde uunderstand nokubaleka kwama contracts because yonke into kumele isebenze ngecontract ukuze sizokwazi ukuthi uma kungukuthi izinto ayisahambi ngesivumelwano ukwazi ukusebenzisa umthetho ukwazi ukusebenzisa ilungelo lakho ngokwe-contract ukuthi ke nasasivumelene ngalokho manje izinto ayisahambi ngaleyo ndlela because even noma nicala ukurecorda e-studio kubalekile ikahle kahle ukuthi ke nibe ne-contract isivumelwano ukuthi ke okay producer mina na umsebenzi engifuna ukwenza kanje then no producer uyavuma ukuthi ke okay mina ngakunceda sisebenzisane kanje bese kwenziwa i-contract ibhalwe phansi lento yonke sizosebenza kanje khona lento yena mase kunokujikelana phakathi nomsebenzi ikwazi ukuthi i-contract ibuye ixazulule inkinga noma sithola siyasuwana sinikse court ngento ephathekayo because mangabe izwi against elinye izwi kodwa abukho ubufakazi i-court aninikezi indlela yokuthi kena ibe ikwazi ukuxazulula inkinga yenu because omunye ukhuluma okwakhe nalomunye ukhuluma okwakhe into ephathekayo and ama-artist uma kungukuthi kena uyo-recorder if ufuna ukuthi kena uyi-adopte le professional process le KQ Records siyalekelela singanilekelela ngama-contracts ukuthi kena sinidraftele ngale ndlela le enifisa ukuthi nisebenzisane naleso studio leso bese kuba ukuthi kena niyazi ukuthi kena anina inkinga endleleni ibuhlungu kakhulu lento leyo singagcini endabeni zokurecord yonke iprocess emculeni wakho engazathi kena nje i-black and white ungayijwayela ukuze ungeze ukuxhaphazela kakhulu ingakho nakuthi sithinta indaba yesikolo ukuthi manje la i-desk iyafuneka ley'nkinga zingaphathwa kodwa i-desk libe khona hayi mfethu ngibonga kakhulu mfethu ngalo volulu olubekile lubaluleke kakhulu and futhi kuhle kakhulu uma kungukuthi ke namaciko abukela kuwe akuzwa kuwena lokho because thina njengabantu asebegcile ekufundiseni ngemthetho kanjalo nezindlela zokuthi kena i-artist liba successful kanjani kumele lenzeni sizama ukuba si-advise kulezo indawo lezo mhlambe kuyaye kuthathwe ngokuthi nje siyakhuluma nje siyafundisa nje njengabo mistress ngithi abo befundisa
unokuthatha ukuthi kena umsebenzi wabo kanti into ibaluleke kakhulu kuwena mfundi. So kubalekile ukuthi kena into bayizwe umuntu oyenzayo. Hayi mfowethu, ngibonga kakhulu lapho mfowethu. Sesizovala nje. Ibapha abantu ongathanda ukuthi kena undlulise kubo nje ukubonga. Ngikhuluma ngabazali ukusuka ekhaya nabantu othema uphuma emphakathini bakusupporta ngandlela thizeni, kungaba nabothishela nabo ukuze kufike manje abantu nje ongathi kena ungabathanda nje ukubanikeza nje spotlight ukuthi kena babe ngabantu ababe neqhaza elihle ukuthi kena balekelele impilo yakho ukuthi izifike kulezinga leli. Futhi umdala yona uthinta indaba engathi ngayithinta kodwa usuke wayithinta fune siyithinta yabona. Yabona futhi ngizoqala kakhulu ekhaya kakhulu. Ngizoqala ngibonge nje umkhulu kakhulu. Sekhehla ke mina. For member to get session nami ngaqoka ngothanda. Ngisizake inkwesini. Abangikhulusa ngahlaphe nje. Isidaba nje ngakho sensizwa nje mina. Bakwazi ukuthi bakuthiwa ithinta ikhehla lami noma ngilibiza ngiyazi ngibiza indoda. Yebo, ngibonga umkhulu kakhulu, ngibonge nabo akithi bonke nje ekhaya ebaleni. Ngibonge nomalume umuntu wakwazi ukungiqondisela ukuthi lento engake ngaphakathi yikanje. Awuye kumuntu engifaka khule boBhekumuzi yabo Mgqumeni abo Thozandanga. Lekinga indala le. Yiyo ke ngangixoma kumacini kwayo ke. Yiyo umuntu ongethi wakwazi into ukuyibona okay nayo kodwa siyinikise. Malume wami lo malume Madodi igama lakhe. Ngibonga nothishela wami lapha uMshengu uShabalala. Wayegidisa indlamu lapha eQhumlazi. Omunye umuntu abanesandla ukungilekeleleni into ezokugida kakhulu noma sasikhona kodwa naye umuntu owadlala izinga lokugida ngepikimi ukuthi makuphile ngaphathi ikhona into kodwa asiyimisi iphile ngakuwo. Ngiphume futhi ngiyofika emazweni. Mangifika emazweni ngizofika ngibonga insizwe engibambisane nazo. Lapha mhlawumbe nje ngoyigagula uMajola lapha waSolundi uNjabulo waseNyukhasela uCebekhulu lapho uThozana waseNquthu baningi uRasta lapha waseNquthu uShandu waSolundi uSpice waseNkandla ukuthi baningi abafika basimisiwe kaNongoma Mpangeni insizwe nje zasizansi futhi eziningi ngibambisane nazo. Ngofashion namhlanje sinesandla kakhulu futhi la. Ngoba nje zonke igodi kushona phansi kungena ukuthi ngoba khona nesithengeni futhi engibambisene nabo. Kakhulukazi inata nje futhi ngicheme nayo nje kakhulu singabeya kanjani. Sizama hostel nje ngiqishe nazo kakhulu. Yebo. Hayi mfowethu, hayi ngithemba ukuthi ke bakuthokozela kakhulu ukuthi ke awubakhohliwe and futhi laba khona ukuthi ke nabaxhase khona kungasingemali kuphela ngoba phela uxhaso aluzi ngemali kuphela. Ngokusupporta nje ukuthi kena uthi mokhipha umsebenzi nabo bavele bacommente ba download babukele nje bafakaze kubalekile kakhulu lokho. Bazoqhubeka nokuthi kena babaxhase. Futhi baningi kakhulu abafit laba nje. Ngiyaxolisa kwabanye ngababizanga ukuthi mangifele umuntu emostela hawu awusangibizi mina yabona. Uyayibona lento. Baningi kodwa sengimemeze laba nje abahlale ngithi mangivuka kuseni nabo noma sambe seqashiwe emidlalweni sikwazi ukuthi ngihambe nabo siyodlala imidlalo. Hayi mfowethu, ngizothanda ukuthi ke sizwise abalaleli nababukeli ukuthi ke na wena uma ukhuluma ngomculo ukhuluma ngani, yini lento oyenzayo. Ngizofaka nje ingoma yakho manje. Ngicela nje ukuthi ke na ugijime phezukwayo, uzwise nje abantu ukuthi ke na uFashion Vilakazi ungubani, wenzani. Okay, sizoyidonsa nje khona lana. Sizothi nje yiyo le. Hayi nguye uFashion Vilakazi bafowethu lana. Ngisacela ukuthi kena nimnikeze nje indlebe.
izulu bekugcwele konka bethi ingane nabantwana izulu bekugcwele Mzo Lifestyle bethi ingane nabantwana izulu bekugcwele konka bethi ingane nabantwana sibushaya bethi ingane nabantwana sibushaya bethi ingane nabantwana izulu bekugcwele konka bethi ingane nabantwana we John Vuligeti we John Vuligeti nasi stobo Vuligeti nasi stobo Johnny Vuligeti nasi stobo Johnny Vuligeti uzolvula namhlanje nasi stobo Johnny Vuligeti uzolvula namhlanje nasi stobo Johnny Vuligeti uzolvula namhlanje nasi stobo Johnny Vuligeti nasi stobo Johnny Vuligeti hayi yabona umsebenzi lo muhle kakhulu mfowethu yabona ithalente lakho hayi lingenhla Ngenhla futhi ayasabonga. Manje ungathi nje mhlawumbe ungathi utshele nje abantu nje ngomongo wale ngoma le. Konka le. Le konka futhi lena bazokhumbula abalaleli nababukeli nabasazoza nabalaleli njengamanje ukuthi kwavula indawo lapha futhi indawo ekuthiwa sekonka. Ngicabanga ukuthi eSouth Africa nase-Africa nasemhlabeni wonke iyangenela kubantu ukuthi kuhlala abantu abanemali noma kuphuza abantu abafoda kuleya ndawo leyana. Iyangena ku-trend kuthiwa noma ukuthi intombi yakho kuthiwa isekonka shothi ayibuyanga kukhona bogagatela ngapha yabo. Njengeciko kwebhutiki manje la lento kumele siyithathe siyinikise eginqini. Kwaba khona ingoma ehambayo futhi lapha ethi John Vuligeti. Jangena ku-trend zonke lezi zinto lezi kanye bokhumbula kwakona ikipa nomjavu wakhona lapha ku John Vuligeti. Njengeciko lento kufanele idose ninikise la eginqini. Ucaca ukuthi uyiciko phela. Yabona uma ngabe kukhona njenge-COVID khona ingoma yabayithi ekhuluma nge-corona kwakuyinto eyayihlasa eSouth Africa. Njengoma uyiciko uthinta izinto ezifana nalezo. Akuyithinta le ngoma lezi ngayihlanganisa iJohn Vuligeti ngahlanganisa nale ngoma nale trend ekonka. Hayi khona mfowethu Njalo mfowethu. Inamandla kakhulu le ngoma le. Inamandla kakhulu mfowethu. Ngiyafisa futhi ukuthi ngathi mfowethu ingalithola ithuba. Kakhulu bithi yayideserve kakhulu futhi ngangumculi. Ngathini bafo wayezobeka kanjani? Ukubeka ngendlela umuntu azokhona ukuza. Ikhona album engaphambi kwale. Ikhona EP engaphambi kwale album. Ikhona futhi single engaphambi kwale. Kwakuthi lento ze online bengayiqondi ngayo. So bengicula ngoba ngiyacula ingoma kodwa iCD lenye album like la dayiswa ngesandla. Ukuthi isikhathi sama-CD siyaphela. Abantu abasenama DVD. Hayi kwakuthi lezi ziyo bihamba ngoBluetooth nangoshayiti. Kodwa ngathi vele ngiyolo ngiyicinga ngifuna la engakhona. Ukuthi le FM ngizobona ngizoya sengakhona ukuyifaka online. Ukuthi ngiyakhani manje ngiqala ukungena ku Spotlight kubantu. Kanti abazi bathi into seyazi nje kuyaba khona igame mfana. Kodwa iSpotlight ngaqala ukusithola ngealbum ngifaka imali zokona. Hey enye ngoba fanele ukuthi ngithinta impela hayi ngeke. Kuzwakala ukuthi ke naye sowufikile. Hayi mfowethu. Kuzo zonke le inkinga esizibalile ezicindezela amathalente asakhula mfowethu engazathi ungaphumelela kuwo wonke lama test laweza nazo zonke lezo inkinga lezo ngoba ungasithokozisa kakhulu ukuthi sike sizokhozini le ngoma le lapha nokusigiya ngengoma mfowethu izongena ihlale uyayizwa nje ukuthi kena mfowethu
ucikoziwe la. Hayi mfethu umlilo khe wami lo. Hayi basenjaphule ngoba lezinye khona lapha ngaphakathi mfethu zasebenza. Kwaba ukuthi nabafuna umsebenzi lo ngiuphethele wona ngezandla. Akekho umphathi noma imanager engiranayo. Kanti ngibona ukuthi kwi-album efuna i-running. Bakufuna izandla la izongena ifeyikokode khona. Ukuze ilento iqale imakethe ngendlela efuna kube yona. Uma umsiza ngiphethe ngezandla ngimaketha ngendlela yami. La ngifike khona ngifikile, la ngafika khona ngifikanga. Kodwa ngotholela umsebenzi, ayi nomsebenzi udeserve ukumore kunalokho. hayi mfowethu hayi yabona Ngoba unyaka bafula kungenzeka ukuthinta unyaka la. inamandla kakhulu Inamandla mfowethu. kakhulu. Inamandla kakhulu kodwa ke mfowethu kuzolunga mfowethu sikhona nathi KQ Records of Salvation kuyisifiso sethu kakhulu ukuthi ke nithole indlela eqondile hayi indlela ezonifaka emahlathini nigcine umsebenzi wenu omuhle kangaka ungayitholi impumelelo. Nisithinde mokuthi khona la ndinga khona ulona usizo because thina kakhulukazi siyafundisa bese sibonisa nendlela sinibonisa nokuthi ke umsebenzi wenu niyiphathela kanjani nina ngezandla zenu ngaphandle ukuthi ke nize niyithole senihlangana nabantu ababonisiza badlale ngani eyibole njalo uyabona nje magama akho ngibile emumva endabeni nedesk. Yebo uyabona ke manje umculo usihamba online. Uma ungakwazi ukumanage into za online bazokufakela izingoma lo muntu osokhohlisa maqedwe ingoma ayidownloada zishaya ama views wonke ama royalties aziza kulowo muntu loyo wena yikho into oyithola. Iyayibona lento Okungcono ngecassette noma nge-CD wawuthola u-R80 esandleni. So manje awasekho i-R80 esandleni sekuyidatha la umuntu ukuthi akwazi ukuthi akudlale ngalo uzothola imali sekuyiprocess and ifuna isikole process leyo. ya mfowethu ngoba enye into ebalekile ekumele ukuthi ke amaciko ay understand akangathi umuntu uyakusiza emva kwaloko iprofile yomculo wakho isiphethwe nguye. Wena usakwazi ukuyilogela in laphana ko DistroKid or whatever distributor oyisebenzayo awukhoni wena ukuthi ke uyingenele wena uyibhekele izinto zakho ukuthi ihamba kanjani yonke leyo nto leyo and ngaleso sikhathi aninayo icontract but lo muntu uphethe into zakho aziyakhala. Uyayibona lento leyo kumele kube necontract eqondile if ever kuzokwenzeka ngaleyo ndlela leyo. Kodwa ke nje umuntu ethi nje uyakusiza nje kumele mokuthi ke lo muntu ukusiza genuine ngendlela esemthethweni akuncede but akunikeze zonke izinto zakho umkhokhela ngithi ukuthi akuncede akunikeze zonke izinto zakho ukuthi nawo ama login details wakho mhla udinga ukuthi ke nofuna ukuloga ini upublish ingoma zakho uzoyidistributor kanjena udinga any control odinga ukuthi ke uyenze ukuthi mayethi zihamba kanjani ukwazi ukubona sekuyimalini lapho uyayibona into ukwazi ukuyidrawela wena. Enye into futhi uyabona njengoba usivakashele la ekhaya uma ngabe ingoma zakho uyidistributile ngo DistroKid and thina sizodinga ukuthi ngoba le ngoma yakho beyidlala la sibe nepermission kwi distributor yakho ukuthi kena sipublish le podcast inaleyo sound leyo otherwise yona leyo distributor leyo isystem yayo izoyiblock. Ayibona lento leyo izoyibloka ngama copyright laws. So leyo nto leyo iyasilimaza thina njenge studio kwi account yethu ngoba kuba sengazathi sisebenzisa umculo ngendlela engekho emthethweni. Uyayibona lento leyo and wena ke uma usunesifiso sokuthi ufike lana uzoyibonakalisa uthole interview awukhona ukuthi ke usinikeze leyo permission because awukwazi ukuloga in kwi DistroKid profile yakho ukuthi kena wazi DistroKid ukuthi kena kunengoma ezosebenza kanjena sikunikeze amalona ama links wama channels wethu esidistributor kuwo ukuze uwafake lapha yana ukuze bazowa recognize uma ngabe sifaka lapha yana ukuthi hayi usireportele uartist ukuthi kena le channel lena izobe isebenzisa le sound le. Ngiyibona lento le so akwazi ukwenzeka lokho. So amaciko awazama ukuthi kena ayiqhelelanise nalezo inkinga lezo. Uma kungukuthi ufuna nje usizo all professional oliqondile ungeza eKQ Records of Salvation Studio
sizoninceda sinifundise ukuthi ke na lezinto nizenza kanjani, sinenzele ama-profiles, sininikeze ama-login details wenu ukuze nikwazi ukuyilogela ini nina ngesikhathi enifuna ngaso, ni-withdraw ama-royalties wenu or ni-distribute iy'ngoma zenu enifuna ukuyi-distribute ngaleso sikhathi, niphinde nikhokhe nama-packages lawo eniwakhokhayo ngenyanga adingwa yi-distributor. So yeah, sithemba ukuthi ke na ukufika kwabhuti la sekuncede kakhulu ukuze sikwazi uku-emphasize leyo nkinga leyo, because ama-artist amaningi anenkinga eyodwa and iyona leyo nkinga leyo. Iyona bhuti, yabona indaba yesikole bhuti ngizongibuyele kakhulu ngoba manje bhuti abantu abacula maskandi ngizokusho nemsakazweni bhuti into ngeke ngiyifihle nakubantu neqiniso uyongivumela into engiyishoyo. Amacula maskandi bhuti kusazeka njengamabhinca njengeqhaza. Abantu angizobeka ukuthi abantu abangafundile ikhona lento le, angikhulumi kabi kodwa nje umuntu olalele oneqiniso futhi uma lalela into ngiyisho kuyazeka ukuthi amaZulu azeka ngale ndlela le ekanje. And kumele iphele le nto le generation entsha njengamanje ngoba vele bafuka umculo bafu ngaphandle kwesikole ngeke, because i-copyright kumele wazi ukuthi kusuke sekukhulunywa ngani, uzoba nenkinga bafu vele. Yabo mfethu ukuthi mhlawumbe ngilanda emuva kancane, yabona bafu umculo ngiqala ungena ku-2006 kubantu bangathuki uma ngicula indaba kanje, ngifuna ukuhamba ngifaka indaba yesikolo ukuthi ihamba kanjani. 2006 bafu ngaqala lapha iqembu ekuthiwa Bafana Bokuthona Noxolo, ngagida kubo ngangifike ngibheke ngicompose ngigide aphuma Bafana Bokuthona Noxolo, ngangena iqembu kwakuthiwa Umfashane Ohlazana, babelida uPapini Umfoka Shabanga. Oh Papina, ngiyayikhumbula lensizwa. Yabo ngikhumbula abanye kade khona egimini. Sibuhlise semumva Bafana Bokuthona Noxolo babelida uPop Mfamadonsela bazosona intombi phansi ebhishini. Umfethu leyana wayelida yabonaka. Ngaphuma lapho ngangena iqembu kuthiwa Amashinga Amahle, babelida uBuhlali Betshitshi Mfowade baqhaba ngapho Phongolo. Wagcina sehamba naye ngendaba zomsebenzi, bathathwa uBongani Mfowambuli. Lapho kulamaqembu nje ake ngithi la kuMfashane Ohlazana uPapini ngangifike ngicompose ngibheke. Ngapha Bafana Bokuthona Noxolo ngangifike ngicompose ngibheke ngigide. Nakhona ngapha kunjalo. Kumashinga Amahle ngangifike ngibheke ngesinye isikhathi ngangacompose ngangigide. Nangapha futhi sebaphethwe uBongani Mfowambuli ngangifike ngigide. Ngibheke ngesinye isikhathi. Kwakuthi ngiyaphuma ngena iqembu kwakuthiwa iBhamu Zomthetho. Sayilida uFNB Mfokahlelo uMakhula phansi umsinga kwamajozi kwaGogo isigodi. Umpethu lo wayelida lapho. Ngagide naye kakhulu ngibheka ngicompose futhi ngesinye isikhathi. Kwakuba sengabe sengiyimela ke mina. So ngizama bafu ukuveza ukuthi lamaqembu bafu lawe engigide kuwe ngwabayini njengamanje azange khona ukuthola ithuba lokuvela ebalazweni. Into yayishaya ulwazi. Kudlento sisirekodile sizoyinikisaphi. Ifike ukubani kufike kuthiweni kanjani. Yeah. Ukuthi sirekodela ukuthina siphume nalo copy leyo soyigidela ukuthina. Idayiseke mothi yadayiseka ngesandla Ngaloo ndlela futhi leyo. Ukuthi noma kuthiwa kukhona umuntu oyehlaniphile bangakhona ukuyithatha lezi ngoma ahambe uregister yena. Yo. Yeah, yabona uyiveze kakhulu ngendlela ecacile ukubaleka kwesikolo ukuthi kena uyiveza kanjani i-process kakhulu ukubaleka kwayo 2006 until uyimele mina ngiqale 2020. Ushuthi ubani lo u14 years wongena. Sasi ukuthi amaqembu ayilawula nidansa nje ebumnyameni for 14 years. Nami ngasemfana nje lapho ukuthi amaqembu ayilawula wona. Ayi nenhlanhla ke bafuka ukuthi mina ngithe ngithi ngaqala senginolwazi ngalento zama distribution nokuvela inkundleni into kusetshenzwa kanjani. Ngabe nami umunye umuntu obhuquza ehlathini. Mfowethu, hayi sibonge kakhulu mfowethu lana lo lwazi lo soluvezile mfowethu. Ngiyathemba ukuthi lobavula amehlo abaningi. Kakhulu. Nami ngiyathanda ndiye podcast ifikile nasekudeni nabantu abakhulu.
nabafethu abasemakhaya ngoba khona insizwe ezincane ezingithintayo emafonini nabafethu abanye sethi ufuna ukufika la ufike khona uma ukuthi ngithi ngiamchazele umuntu angezwe kodwa i-podcast ngicabanga ukuthi la minute esinawo ayimene kakhulu uzwile hayi kuyomela ukuthi kena uzwile kuyomela ukuthi uzwile hayi akunankinga mfowethu ngicela nje ukuthi ke sesivala nje ushiye nje inkundla zakho zokuxhumana kanjalo nezinombolo otholakala kuzona ngoba ngathanda ukusebenzisana nawe noma ukubhuka njalo njalo. Yebo. Futhi ngizokhuleka nje endlela sezanti se-South Africa wonke umuntu obukele noma ulalele noma lo mbukisi sizofika phambi kwakhe ngizokhuleka kakhulu futhi kubahleli bomcimbi ama-event organizer ngiyacela kakhulu ngofashini ngihambe futhi ngize ngicele nabafethu abanye esicule nawo maskandi noma abacula lophu uhlobo lomculo ukuthi njengama-upcoming artists siyadeserve futhi ithuba lokuvela kubantu siyacela futhi besiboke besinake besibhuke lapho ngizokhuleka kakhulu ngikhuleke futhi nabo futhi abantu abangaba nesandla ekusizeni ufashion for Vulazi izandla zivuliwe inqobo nje makuzoba ne-contract sizoyisayina phansi sikwazi ukuthi singeke kusasa sikhelezisane sibe nemvumelwano ukuthi on the time ngizokusiza kanje sibhale pastor ngisayine noma la sayini ngikwazi ukuthi nami into engiyenzayo ngihambe ngiyibone futhi ngaqhubeka ukufunda ku-TikTok futhi abantu ngofashion Vilakazi ku-Facebook ngofashion Vilakazi ku-Instagram futhi sesimile kuwo kodwa sizoba sisafuthi abantu bangithiwa sesibuyile futhi ku-YouTube fashion Vilakazi kuzo zonke futhi inkundla ezikhona Fashion Vilakazi igama lami kamkhulu hayi futhi mina ngumafashion igama lami ngumafashion ngomkhulu wathi nangu mafashion kwakuthi ngithanda gqoka izinto isidwedwe ngapha ubusiness sidwedwe umafashion njalo ufuna izinto mafashion kwakuthi nisho ngendingi noma ngokudinga ibala igama layithi mafashion kwakuthi mina uma sengifika ngapha mangithatha ngisemculo ngithi mafashion umuntu olalele noma bayeze bengibiza angathi ngento esifazana ngoba kusebenza uma ya kwakuthi mina ngithathe ngithi na fashion ngoba uzoqonda ukuthi kwindoda ke le ethi fashion akusiwuma fashion ngathi umuntu wesifazane hayi kuzwakala kahle mfowethu kuzwakala kahle hayi siyabonga futhi ithuba kakhulu iKhuzi ukulekelela siyabuka futhi abafethu iyabalekelela kakhulu kuyabonakala futhi nabasuke khona ukuthi ayikhona ukuthinta khona nami ngiyathemba ukuthi njengoba ngikhona namhlanje la kukhona ukuthi into yakhona siyabonga la mfethu kwesifiso sethu kakhulu lokho mfowethu and nama advices sitheke ukuthi nje siyabelane ngawo azokwazi ukuthi kena akuncede kodwa ke izandla zivulekile nje mfowethu ukuthi uma ukuthi kukhona okudingayo ukuxakayo uhambweni lakho ujeqeze ngapha kithi ukuze sizokwazi ukuthi kena sincede ukuthi kena indlela iqhubeke iqonde ungasosebenze kangaka bese jiye wini futhi ngaba buhlungu kakhulu abhlongo ngoba phela inqephe kafuthi kade iphila esimlandini zavela ukiyimi nje umuntu oqala ukwazi ukuyithatha ayifaka emshinini so ngangilimaza kakhulu futhi ukuthi yimi umuntu owazi ukuthatha ayifaka emshinini kodwa futhi iphele endleleni wethu hayi mfethu ngifisela inhlanhla mfethu sesivala nje mfethu amazwi akho okugcina nje mfethu bese uvalelisa nje angathini nje kwababukele futhi angaza ngiza buya ngithini ngoba masiphila emhlabeni futhi kuningi izinto ezikhona kanje into engayisho futhi lapho ukuthi ngaqala nje ngibonga uNkulunkulu ukungigcina ukuthi ngisakhona ukuphila njengamhlanje ngibonga nedlozi lakithi lokumama ukuthi leki ngikwazi ukuyithatha ngayibeka ebalazweni noma singafiki la ngifuna ukuthi mina ifike khona kodwa ngithemba ukuthi ngoba yibona abantu abanginikela umsebenzi lo yibo abantu abaziyo nendlela ukuthi ngizohamba ngifike kupresent ikwazi ukuthi ifikele phezulu kwabantu ngizobonga futhi kubo bonke abantu abangiviewile abangidownloadile abangisubscribeile abangifollowayo labafethu abahlale bathi mfethu shaya ingoma siyakubona thina fethu nakho lokho futhi kuyangineza amandla ngincoma kubantu futhi kakhulu nawo wonke abafethu amabandla engiphila nawo naphila nami engawazi ngiyacela abafethu baqhubeke lapho beyibambe nje futhi ngabonga futhi kubo bonke abantu abakhona akukho mhlawumbe engathi ngiyakubeka eceleni cha bonke bonke abafethu engiphila nabo insizwa ngathi zingaqhubeka nezintombi kube kanjalo nje ngoba hayi mfowethu wayibeka so uvalelisa nje umsebenzi abangawulindela abantu nje ukhona khamba kanjani bathi indaba enkulu bafo sebekhaya liciyonga phela bafo kunjalo lapha
abantu ngevalentine nje kuseni nge-14 kuwe umgqibelo bayovuka na EP bhuti ehamba yafashion Vilakazi ayisikhona bhuti isemshinini impela ayikusetshenziki uzobe ubatomota nje laphayana nje likhuphukile futhi izinga nje ngibahlebele kancane ngathini isitudio sisebenzisile siya akusiso lesengisebenzisa manje kwesinye isitudio manje lapha eSSMP kuskipha sengane music production hayi bhuti aykezwa awuskipha sengane hayi ngeke hayi siyaphakamisa lapho skipha sengane hayi qhubeke kahle nomsebenzi omuhle mfowethu ngibonga kakhulu bhuti indaba se-Standard Zone eyibonga le ndaba bhuti yana eyibenesandla bhuti nabantu bakhona babenesandla bhuti babenesandla bhuti angifuni ubafihlela mfowethu recognize nje ukuthi ngicula umaskandi bekwazi ukungiquba namapiano bhuti bakunonga kakhulu bhuti bakudidiye bhuti impela nabacula basizingeni impela senginokushona nabo i-stage impela asebezingene selithe ukuphakama futhi kodwa ku-category yamapiano abaphezulu ngendlela esimanga hayi mfowethu i-Standard Zone bhuti esikwazile ukuthi singigqibela abandawo into yani iqala ngathi manje iyaqina manje hayi mfowethu hayi siyakubongela kakhulu mfowethu sithemba ukuthi kena ukusuka namanje kuyaphambili mfowethu kuyoqhubeka kakhulu uqiniseke ukuthi ke nje le video lena mase si-uploadile mfowethu uyayipromote khona uzokwazi ukuthi kena ilekelele ukuthi ifinyelele kubantu nabangakaze bezwe ngoFashion Vilakazi both sebecala bezwe umusic wakho sebake bezwa ngomlando wakho ngebackground yakho because iwona ama podcast alekelela ngalo umsebenzi lo because emculweni siyacula but asikwazi ukuthi silethe wonke i-conversation khona namhlanje siyokuthinta kancane kodwa ngenilanga soke sithinte kakhulu futhi hayi mfowethu sibonge kakhulu mfowethu kube intokozo kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje hayi sibonge kakhulu sesivala sicela ukuthi ke niqhubeke nokulandela KQ's Records of Salvation lapha ku Facebook uyasearcha nje uthi KQ's Records of Salvation ulandele ipage lethu lapha yana nami ungangilandela uthi Thula Sizwe Nkabinde Thula Sizwe Mafuya Nkabi khona lapha na ku Facebook ikhona nje lapha esibhizi khona kakhulu bese ku YouTube ikhona lapho thola khona ama podcast akhona la ekhaya usearcha nje uthi KQ's Records of Salvation uwathola ngicela ukuthi nisubscribe ukuze i-channel ikhule bathi abafowethu mebefika lana bafike emthombweni okhulayo ozokwazi ukuthi kena umsebenzi wabo ukwazi ukubonwa abantu abaningi sibonga kakhulu nibe nosuku oluhle siphinde silangane futhi ngonyaka ozayo ninqamule kahle unyaka Nkosi yami niphathe kahle njengoba siya khona goqeni unyaka ngomhla ka-31 sithemba nje ukuthi kena nizoyiphatha kahle siphinde sibonane futhi nonyaka ozayo ngikunikeze nje ithuba nje Mr Vilakazi ukuthi kena undlulise nje amazwi nje ambadlwana nje abantu ngendaba zokuyiphatha ngoba nje sizovala unyaka bhuti yabona lento indawo ethinta bhuti sinzima kakhulu kahle bhuti kakhulukazi bantu siyacela kakhulu bhuti izinathi nasinamaphutha ethu siphila ngaphasi kwawo kodwa bhuti kubalekile ukuyiphatha kakhulukazi ngizokhuza lapha emgaqweni iqala bhuti abantu bangathatha utshwala bekuhlanzene emoto akaze kuhlangana yiko gcine sekushiya imndeni ikhala neyintandana ngaphandle emhlabeni siqaphele futhi bhuti nabantu esihamba sixabana nabo ngendlela ukuyiphatha nokuyiqoqa bhuti ikona okubalekile esikhathini samanje ngoba mawuhloko ukuyiqoqa nokuyiphatha imihla yakho phela emhlabeni bhuti iyafinyela kunokuthi yande nathi bhuti asisho ukuthi sikwenzayo kuyiko ngoba kusahlaphe kagcina sekugcika ngathi uthengani wayethi nathi kukhona siphambi kwakhona kodwa siyaqikelela ukuthi kokunye sikwazi singafinyelela kuko silima sisibuka sicela nalaba bhuti abadla idakamizwa ukuthi ngathi uNkulunkulu ngababona umuntu ophinda angena endlini esonto ngathi bangaphunyula hayi inkosi mfowethu ubusekekile kakhulu mfowethu yazi nangendlela okhuluma ngayo kuyasho ukuthi kena ungumuntu okhulile futhi one experience futhi uyithatha serious impilo and engathi ungaba isibonelo esihle kakhulu nje uqhubeke njalo nababukela kuwe bakwazi ukuthi kena kuqhuma ukuphila kwabo kukhanye ngamazwi akho ngibonga kakhulu mfowethu ngiphinde ngikubambisana nje mfowethu hayi
kube intokozo kakhulu kuba nawe mfowethu. Kuyezwakala futhi yabo. Hayi nisaleni kahle emakhaya. Hayi, Siyabonga kakhulu ukuthi ke nibuke kuze kufike lapha egcineni. Lona bekuthula Sizwe kaNkabinde khona la iKQ Zone of Records of Salvation. Siyabonga kakhulu.